Yaphila ke ngaphakathi. Uthi lo mbhemu asamsocela idonation. Uma ngikhuluma ngale ndoda ngikhuluma ngomuntu owenza ukuthi kube newisdom kaNkulunkulu ezomila endleleni yami naye. Ningixolele bakwethu. Mhlawumbe ngabe amaphilisi akwazi ukungithatha ngilale ngisemvuka ekseni, but khona uNoah okhandwa la. Ngoba njengamanje ngibona umkhumbi okhandwayo. Haleluya. Khona abantu abasho kumele bazi ukuthi kumele siphathane kanjani. Khona manje nje kade ngizezinye idumo ezenzeka khona la eduze. But le ndoda yathi kumina sihambele singene umuzi nomuzi, dodge utho sambe sinokha ngala eMandiyeni. Sathi masihambe sinokha lathi linyindeke namakhamera nayo yonke into ngizonenzela lento enikhuluma ngayo. Ifakazi bami bokuqala ngaye. Ngoba kubo bonke abantu esasikhulume naye uyena yedwa umuntu wathi hayi mina ngiyathemba ukuthi lento okhuluma ngayo sizoyenza yenzeke. Sayidlala bafowethu cassette sayidlala yaphela. Okay, sisayidlala sisayipractice esikoleni ngisho esikoleni lapha neCotton Lands kuthiwa nginani mahala ngeke nikhokhe imali. Nizopractice khona. Safika esikoleni sayidlala sayiqeda. Ngokubhala phansi nangokupractice sayiqeda yonke. Ngicela bafundisi angizoba mude ngiyaqeda manje. Sithema siqeda yonke. Bese engabi nasikhala yena kodwa kade silwa naye ukuthi no. Asithola abantu abazosisponsor for lento esizakuyenza kodwa yena wangaba nasikhala. Manje nasikhala bese ethi ngeke bafethu ngicindele noma yini engizoyenza. Ungizwe kahle noma yini engizoyenza. Nangempela sabheka sathi masibheka sathi hayi khona kufanele beyokhala emathuneni socela kwabhatata ukuyodlala khona. Khona kufanele beyokhala emathuneni. Wakhetha ukuyokhala emathuneni. Nothing else eyikhona ngale kwalokho. Wakhetha nje ukuthi ngizoyokhala emathuneni. Abantu mina ngizwa yini? Amen. Indaba yami inkulu. Wathi kulungile ngicela ngaleso sikhathi mina ngangumprofeti efilimini. Hayi umprofeti wangempela kodwa uNkulunkulu kushuthi ke wabuka ifilimu wabona ukuthi angimenze wangenza. Amen. Ithele ndoda mekhale emathuneni. Uma ngilokhu ngiyibuka lento lapha endlini ngilokhu ngiyibuka lento ukuthi hayibo. Nangilokhu sengihlangana naye endleleni usethi ucela silungisa amaphutha kwakungafanele yokhala emathuneni kuphela. Haleluya. Ngicela mangikhuluma vele ngiyazi kuba naleyo joy yenza kubantu. Kuba khona isikhathi sokujabula. Yes. So uthi ngicela silungise iphutha ukuqina kwami kumbona. Uthe hayi ndoda njalo uyangikweleta kusafanele silungise iphutha. Haleluya. Amen. So shuthi mina sefanele ngikhulume nabafowabo ukuthi sesolungisa nale phutha ngoba yena akaseka. Uthi ngagcina ngokukhala nje. Okuninga akukho okuningi ukuthini. Ngangisafuna ukufaka amandla kule yami. Haleluya. Amen. Omunye umuntu uhamba naye unganakile ukuthi uphethe superstar. Unganakile ukuthi uphethe umuntu omuntu ngempela. Ama-ideas abaningi ayisebenza awakhe. Nakho konke okwenzeka ukwakhe. So ngifuna ukushamaza mbalo emndenini. Mfana umuntu ngizothi ngiyaxolisa emndenini. Ukube kuthiwa khona indlela ngabe siyahlehlisa sithi akungaqali kwenzeke. Haleluya. Asikubekele esinye isikhathi ngoba besamdinga kulesi sikhathi. Yazi ukuhlangana nomfana ekhuphe ngento eyi-1 nje yakhombisa ukuthi ngifisa ukwenza ukuthi asihlulekanga kufanele siqhubeke sizame. Thina abanye abaningi sikhethela thina ukuhluleka, sibona thina sihlulekile kodwa singazange siphinde sizame futhi. So uma ngibona le bhena ngizobuhlungu kakhulu ngibona sengathi khona umuntu engamlisha igwinya emlonyeni. Into okufanele ayiphathe ngezandla zakhe zombili. Haleluya. Kodwa ke bafethu kukhona indaba engifuna ukuyixoxa encane nje.